Salibonani emakhaya babukeli, siyalamukela ezifundweni zethu. Igama lami okhulumayo nguSinobuhle Ndlovu. Angihambi ngedwa, ngihamba lo brother, ngisacela azazise. Sanibona babukeli emakhaya, okhulumayo ngumzalwane Sabelo Nyathi. Before singena esifundweni sethu senza ulesson 13, sizaqala sigobe amakhanda, sicela uMoya oNgcwele ukubana usihole. Siyacela mzalwane usithandazele. Masithandazeni. Obusezulwini, sithanda ukuza phambi kobuso bakho Nkosi. Sibonga leli thuba osinikeze lona lokuthi sifunde elizwini lakho. Iba nathi Nkosi. Amen. Amen. Njengoba bese ngitshilo ukuthi namhlanje senza ulesson 13 lapho esikhuluma khona ngoJesu esipha ukudla ixuku abantu abaningi. Ithi Jesus feeds the multitude. Sile vesi yethu laphana evulela isifundo sethu esithola kuMatthew 14 verse 16. Ethi, but Jesus said unto them, they need not depart, give ye them to eat. And then sithole suggested reading yethu esithola ku The Desire of Ages page 369. It's often we hesitate, unwilling to give all that we have, fearing to spend and to be spent for others. But Jesus has bidden us, give ye them to eat. His command is a promise, and behind it is the same power that fed the multitude beside the sea. Mzalwane uNyathi, ungabe utholeni evesini lethu lalapha kumoya wesiprofethi wethu? Ekungenisweni kwalesi sifundo ngithola ukuthi lapha kumoya wesiprofethi ukuthi isikhathi esiningi asifuni kumbe siyakwesaba ukuthi sibe yilabo abachitha izimali zethu, spend for others, sizichithele ukuthi zisebenze kwabanye abantu, or spend for others ukuthi thina kube yilabo abasebenzela abanye abantu. Sithola lana kodwa uKristu ngesikhathi enaleli xuku labantu engavumi ukuthi bahambe, efuna ukuthi babe serviced kumbe babe served by abafundi ababekhona ngaleso sikhathi. So singakwesabi ukuthi sichithe imali zethu, ngoba ithi lapha there's a promise behind i-command lethi give them to eat. Lawo mandla ayekhona at that time uKristu esithi give them to eat, na they still apply to us now. Give them to eat, then uKristu will feel lapho okuphuma khona. Siyabonga kakhulu. Mina ngithande umzekeliso esiwuphiweyo laphana ku-Testimonies for the Faith, for the Church volume 6. Ikhuluma kakhulu nge-hospitality. I-hospitality kule widow lesifunda ngayo lapho kwafika khona u-Elijah. Kuthiwa i-widow leyana yayine kunokudla kokugcina le ndodana. Washo wathi into esesilindele ukuthi le ndodana sidle sinjani? Sife. Sife. But u-Elijah uyamtshela ukuthi ngenzela ukudla ngalokho njani onakho kokugcina. Simthola ke uma uyifunda wehla nayo, sithola ukuthi umama lwana indodana yakhe isigula. Njengoba sitshilo lapho ukuthi kunama promises akhona, kunama rewards esiwatholayo ekusizeni laba ama strangers umuntu esingamazi. Simthola Elijah esithandazela indodana isithola ukuphila. Kunenye futhi example esiyitholayo kaAbraham. Abraham kuthiwa wabiza ama strangers ezidlulela nje. Wathi kodwa ngeke lihambe njani? Lingadlile. Sithola uSara ke sebayenzela ukudla okusimple, badla basutha. Naye inkosi yambusisa uAbraham. Siyabonga kakhulu. Sizangena esifundweni sethu sangeSunday lapho esithola khona umbuzo ngaphansi kwesihloko esithi Hungering Souls. U-A laphana uthi, besides the disciples, who else accompanied Jesus when he went over the Sea of Galilee before the Passover? Ivesi yethu sithola kuJohn 6 verse 1 to 2. So ngokubhala lapha kukaJohn sithola uKristu engahambi nabafundi kuphela. Kunexuku labantu elimlandelayo. Elimlandelayo. So sithola lapha ukuthi ngalesi sikhathi bekusondela iPassover. So abantu bebefika bezele lo mkhosi. So bathola noKristu ekhona eshumayela esenza konke lokho. Basuka ke sebethi they are going to indawo lapho abangaphumula khona for isikhashana, ngoba ilanga bese belulude usuku besemsebenzini. Kodwa uKristu uthola eselandelwa ke ngabantu on the boats, bebalandela beya lapho uKristu yakhona, kuze kufike leli ixuku leli elikhulu. Baqale nje belandela uKristu kancane kancane, inani labo likhuphuka lisiba liningi. Siyabonga kakhulu. Laphana kuMoya Prophet sithola ukuthi kuthiwa babesuka endaweni lezi ezikude, lezi zinye indawo ezisondelane naleyo ndawo, kodwa into ababeyifuna kunjani? Ukulandela uJesu. Ukhona ungabe ukutholile wena kuMoya Prophet lapho? Ah no, ichaza yona le ndaba yabantu ababezele kuKristu. Siyabonga kakhulu. Sizadlulela ku-B. Ithi describe the spiritual condition of the people assembling. Ivesi lethu nguMark 6 verse 34. Yayinjani i-condition yalaba bantu? Ithi lapha kuMark, uKristu wathi babukile labantu, wabona ngathi izimvu ezingenayo umelusi. So wabona ukuthi ngale athathe leli thuba lokuthi abafundise into eziningi. So wabebona ukuthi kunesidingo abanaso. Ye, kwakuyizimvu ezingelamelusi kahle kahle. Siyadlula lapho siye ku-2, ithi caring for our needs. Umbuzo wethu ka-A uthi what did Jesus tenderly recognize that the people needed, and how did he use this opportunity to test the faith of his disciple uPhilip? Ivesi yethu siphiwe kuJohn 6 verse 3 to 6. Sitholeni lapho? Lapha ngokuloba kaJohn, uKristu uma ebabukile abantu sebefundile, bafundisiwe, so spiritually sebe-right, but uma ebabheka ubona ama-physical need abasebeyifuna, sebefuna, balambile. Wakunaka ukuthi no, abantu badinga ukudla. So that is what he saw. Bese ethatha leli thuba ukuthi abuze kuPhilip ukuthi singabanikeza ukudla kwalaba bantu, singakutholaphi, singabathengela kuphi lesi sinkwa esingafida lowo mphakathi. Lapho sithola ukuthi babelambile, njengoba utshilo ukuthi babelambile. Umoya wesiprofethi laphana enguthandile uthi kwakulabo mama babephethe abantwana ezandleni zabo. Abanye kuthola labo bantwana bayesebeze bebambe ini? Izingubo zabo. And abaningi bakhona babemile for isikhathi eside. Ungabe kukhona wena okuthole laphana kumoya wesiprofethi? Ye, sithola lapho ukuthi ngempela usuku besolulude. Ithi at the length the day was fast spent, the sun was sinking in the west, and yet people lingered. Jesus had labored all day without food or rest. He was pale and weary from weariness and hunger, and the disciples besought him to cease from his toil, but he could not withdraw himself from the multitude that pressed upon him. Ekugcineni lapho ithi many had come from far and had eaten nothing since morning. In surrounding towns and villages, they might be able to buy food. But then yikho lapho sithola khona uKristu sesithi give them to eat. Then turning to Philip, he questioned, "Where shall we buy bread for this many, so that these may eat?" This is said to test the faith of the disciple. So uKristu uma ebabona, uyababona ukuthi balambile, ngoba naye ulambile. Ulambile, yeah. From isikhathi asesipendile ekhuluma nabo, ebafundisa. So uyabona ukuthi labantu ngempela, ngendlela engifina ngakhona, kunengane lana, they are feeling worse. So kumele sibanikeze into yokudla. Abafundi bathi yeka abantu bahambe, nathi sihambe. Kodwa uKristu ithi akakwazanga ukuthi asuke kuleli xuku. So yikho yabuza khona uPhilip, ngoba understand ukuthi kukhona okuthile afuna ukutesta kuPhilip, ukuthi uzoreacta kanjani kunesifundo afuna ukumfundisa sona. So uyambuza kuPhilip ukuthi isinkwa salabantu sosithenga kuphi, because where they were into the nearest town, it was a distance. So yikho akubuza uPhilip. Siyabonga kakhulu. Singadlula lapho siye ku B. It what was the reaction of Philip? Wa-reacta njani uPhilip? John 6 verse 7. uPhilip wathi hayi, ayikho into Ayikho nje. le. Abantu baningi laba, angeke sikwazi ukuthi sibanikeze ukudla abanele. Uzakhulume nangemali ukuthi even if singabe sinemali engaka, Angeke iyenele. Angeke iyenele le mali. Abantu, they are still more than what we have lana. Ukuthi Philip looked over the sea of heads and thought how impossible it would be to provide food to satisfy their wants the wants of such a crowd. He answered that 200 penny worth of bread will not be nearly enough to provide to divide among them so that each might have a little. So ukuthi even singaze sibephethe imali engaka bonke, still yabe kuncane kakhulu lokhu ukudla ofuna ukuthi sikunikeze laba bantu abaningi kangaka. I think kodwa abaningi singoFilip banamhlanje. Siyaqala sibheke isimo sithi hayi ngeke. Angeke ngize ngikhona ukufida abantu abangaka ngesimo eyabe usibhekile. So masifundeni sibe nengqondo le kaJesu ayinayo, singafani lo Philip. Siyadlula ke lapho siye ku-3, ithi whatever was available. U-3a laphana uthi, what information did Andrew give to Jesus and what did the Lord then direct the disciple to do? Ivesi lethu silithola kuJohn 6 verse 8 to 10. Wanikeza yiphi information laphana u-Andrew enikeza uJesu? Laba u-Andrew uthi kuJesu, we have looked around, sesibhekile. Into esiyitholayo lana yilo mfana. He has 5 barley loaves and 2 fishes. Kuphela nje. Kuphela nje, yikho ukudla okukhona. Ebantwini bonke abala ukudla okukhona yikho lokho ngalesi sikhathi. Then instruction uChrist ayinikezayo to direct the disciples ukuthi abantu mabahlaliswe phansi. In groups of 50s or 100 so that they can be ordered lana. Ithi ngokubhala lana uMoya prophet. Then he bade the disciples sit the people on the grass in parties of 50 or 100 to preserve order and that they may witness what he was about to do. So uthi uChrist, okay, kulungile-ke lokho okukhona. Tshela nabantu bahlale Bahlale phansi phansi. ngama-groups ukuze kube nohlelo, then bese sibone ukuthi siqhubeka kanjani. Siyabonga kakhulu, sizaqhubeka siye ku-B laphana. It explains the steps Christ took in multiplying the food and what lesson we can learn from this. Matthew 14 verse 9, Mark 6 verse 7 to 41, lo John 6 8 to 11. Wenzani uChrist before ebanikeza lokhu kudla abantu? So amavesi lawa, ama-gospels lawa, ama-chapter bekubhalwa kwabafundi abahlukile, kodwa bonke barekhodi into efanayo. Efanayo, yebo. Ukuthi uKristu wathatha ukudla, wakubonga, wakubusisa, then wabe sekunikeza abafundi ukuthi bakunikeze Abantu. abantu abahleli. Yeah, so uKristu akakuthathanga, wathatha ukudla wakubusisa kuqala. Siyini isifundo sethu lapho esingasithola thina abantu before we do anything? Yini ofanele siyenze siyifunde kuJesu? So ngalesibonelo uKristu asibonisa sona, sibona ukuthi kumele sibonge. Sibonge. Yes. Noma kunganani. Noma kungakanani, nasemakhaya before sisidla kumele sikudla sikwenze njani? Sibonge. Sikubonge ukuthi we have that provision uKristu asenzele yona. Ithi lapha esinye isifundo esisifundayo, the Savior is not promised his followers luxuries of the world. Their lot may be shut in by poverty, but his word is pledged that their needs shall be supplied. And he has promised that which is better than earthly good, the abiding comfort of his own presence. So uthi lana uKristu akasithembisanga ukuthi sizoncebeleka, sizothola ngale ndlela esifuna ukuthola ngayo, Ukuthola ngoba ngayo. Ngoba njengabantu sifuna ukuthi izinto zihleli zinjani, Zihamba zikhona, zihamba ngendlela yethu. ngendlela ukuze ya khona uzosho ukuthi hayi lana ngiyaphila-ke manje, kodwa sithenjiswanga, asikuthenjiswanga ke lokho konke lokho, kodwa into esiyithenjisiwe that we know ukuthi our needs will be met, so izidingo zethu zizogcwaliswa. So akukhathalekile ukuthi kwenzenjani, izidingo zethu zizothi zibile zizigcwaliswayo. Uthi ngaphezu kwakho konke lokho uKristu usithembisile ukuthi ubukhona bakhe obududuzayo buzobe bunathi. So yizo izinto ezibalulekileyo lezo uKristu asithembise zona. Ekugcineni lapha uthi in this miracle Christ received from the Father, he imparted to the disciples, the disciples to the people, and the people to one another, so that all were united to Christ. So all who are united to Christ will receive from him the bread of life to impart to others. His disciples are appointed by means of communication between Christ and the people. So kubonisa i-chain lena esiyithola lana, kumbe indlela okumele izinto zihambe ngakhona. Ithi kulesi sibonelo uKristu wathola from uBaba ezulwini, wathatha wanikeza abafundi, Abafundi banikeza Banikeza abantu, abantu. Abantu bathwala bayanikeza abanye abantu. So into okumele siyenze nathi, singabi le chain ingapheleli kithi. Uma uKristu esithethe nathi, sekumele sidlulisele kwabanye, thina bese siyagodla. Sesiyagodla, kunjalo. I-blessing leyo kumele idlule, iqhubeke isiya phambili, isiya kwabanye. Siyabonga kakhulu. Mina engathi ngikutholile lapho ukuthi sometimes siyatholakala sikuma impossible situations. Into ofanele siyenze ukuthemba kuphela uNkulunkulu. Pray, give thanks, njengoba uJesu wenza kanjalo. With this ukudla kwakuncane kwakukhona, wakubusisa uqala, kuthiwa ukudla kwafida abantu abanjani? Abaningi. So isifundo esihle sisitholayo thina lapho. Siyadlula ke siye ku number 3C laphana. Ithi, of what lesson on true ministry are we here reminded? Sikhunjuzwani lapho ku Isaiah 61 verse 6? Lasikhunjuza ukuthi kumele sibe yilabo abasebenzela abanye. We are called to serve others. Ngoba lapha uthi yena uKristu akazange athi kubafundi, "Uzange sihlale phansi, senze njani?" Sidle. Sidle. Nabo babedla, babelambile, Babelambile, babekhathele. Kodwa uthi, "Thathani lokhu kudla, nenze njani?" Linikeze abantu. Linikeze abantu kuqala. So we are called ukuthi, sikhunjuzwa lana ukuthi kumele sibe yilabo abasebenzela abanye. Uthi the food multiplied in his hands and the hands of the disciples, reaching out to Christ whenever unfilled. The little store was sufficient for all. When the multitude had been fed, the disciples ate with Jesus of the precious heaven supplied food. So kuqale ngokuthi benze njani? Banikeze Banikeze abantu. Abantu kuqala. Izandla zabo, they were never empty. Ukudla bekudlula from bona kusiya le. Abantu sebekuqedile, sebedlile, sebethwele, baphathela abanye emakhaya. Then abafundi noKristu bahlala phansi ukuthi badle ngalokhu ukudla okubusiswe lizulu ukuze kube kuningi kangaka. Isifundo esihle sisithola abafundi besenza, and isifundo esihle lapho fanele sisenze, siyekele ukuzicabangela thina kuqala, ngoba thina sinalinto yokuthi me and my family first. You understand? So into ofanele siyenze ukuqala, sinake laba Abantu. Bantu, sifane noJesu nabafundi bakhe, then sesizinaka thina. Amen. Siyadlula ke lapho siye ku number 4. Ithi, the beauty of sharing. What should we learn from the significant instruction Jesus gave after feeding the multitude? Ivesi lethu nguJohn 6 verse 12 to 13. Sifundani ke lapho? Lapha kuJohana 6 verse 12 no 13 sifunda ukuthi uKristu uthi, "Gather up the fragments," kube coshani lokho kwenze njani? Okusele. Okusele. So they've shared ukudla lokho nabanye, sebedlile abantu, isokusele ukudla. uKristu uthi ukudla konke lokhu Kuqoqeni. Mawuqoqa. Lapha ngokuya komoya wesiprofethi uthi, when the baskets of fragments were collected, the people thought of their friends at home. They wanted to share to them the bread that Christ has blessed. The contents of the basket were distributed among eager throng and were carried away into all region and around. Sibona lapha ekuqaleni, sibona ukuthi ukudla lokhu nalabo abakutholayo abazicabangelanga bona Bona bodwa bodwa, ukuthi, "Hhayi, ngihambe nakho endlini zokudla kusasa." Ithi bakhumbula abanye abasele Abanye emakhaya. abasele emakhaya. Sithathe lokhu ukudla, sekushera nabo ukudla lokhu okunikezwe nguKristu. So uKristu uthi, "Gather up the fragments," ube coshani lokho okuseleyo. Sithola ke esinye isifundo lapha esithi lokhu la mazwi ayengakhulumi kuphela ngokudla okwakusile, kukhulunywa nange nangokuthi sishare ilizwi kaNkulunkulu. Injalo. Let us not waste. So it talks about not wasting, uthi ukudla kusile, sekujiya kunjalo, makusale. So ikhuluma futhi nange ma-opportunities esinawo ekutheni sishare kumbe sihambise ivangeli. Injalo. Ithi singathathi these opportunities and waste them. Uma ilizwe selifikile yithi, it is necessary ukuthi thina silishare to other people. So yes, ikhuluma ngakho ukuthi singawaste anything, even ukudla lokho. Ithi, let everything be gathered that will relieve the necessity of the earth's hungry world. So uma kukhona esinakho esingakuqoqa ezindlini ukuthi sikunikeze abanye abantu, kubalulekile ukuthi senze njalo. Ekugcineni lapha kumoya wesiprofethi ithi, not one word that concerns our eternal salvation, Are we to neglect? Not one word is to fall on useless ground. So kunama-opportunities esiwatholayo, maybe ngathi amasabatha wonke ukuthi sifunde. Kunelizwi elisherwayo amasabatha wonke ukuthi senze njani, sifunde khona. So kubalulekile ukuthi singa-waste. Let us gather up those fragments, singa-waste lawo ma-opportunities. Amazwi la akhulunywayo engabi lawo awela phansi, awele emhlabathini ofundile izikhathi zonke. Injalo, siyabonga kakhulu. Isifundo esihle kakhulu esesisitholayo esokuthi even in that nje in life akufanelanga ukuthi ngoba sesicelile ukudla, inkosi yasibusisa, sokusele ukudla sesikuthele ema-dustbin. We must remember ukuthi ukhona umuntu onjani ongadlile. So we must share, njengelizwi lalo liyafana ukuthi mase sikhona lokho esikutholile singakugodli, but share with our families, share with ama-friends ethu emakhaya. Isifundo esihle esisitholayo-ke lapho. Siyadlula siye ku-B. Ithi, "Even when it may appear inconvenient or impossible, what Christian quality are we bidden to cultivate?" Isaiah 58 verse 6 to 8 no 1 Peter 4 verse 9. Ungabe utholeni lapho, mzalwane? Ufirst kuthathe kuselapha ku-First Peter 4 verse 9, ethi, "Use hospitality without grudging even if it's inconvenient." Njengokusho kombuzo ukuthi kwesinye isikhathi ukuba hospitable, ukwamukela abantu ezindlini, sometimes kuba inconvenient. Akusithokozisi all the time. Maybe nizikhethele ukuthi hayi, namhlanje njengomndeni Sithole siyazikhipha. Sihleli. Siyazikhipha njengomndeni namhlanje, angeke sibe la nqonqoze umuntu emnyango. Eish. So kumele nenze njani? Lim Isele nihamba entertain. naye onihlala phansi, niyam-entertain. Hayi ke, abantu babe ngasafuni. It's now inconvenient ukuthi ube nabantu kwakho endlini ngalesikhathi obuzibekele sona wena nomndeni wakho, kodwa ithi use hospitality even ngaleso sikhathi makunzima, ubona ukuthi hayi, lokho sokusenzeka lana akuyona into engiyithokozelayo, kodwa kubalulekile ukuthi abantu sibaphathe ngendlela enhle, ngendlela ebukekayo, ethandekayo ukuze izikhathi zonke. And ngiyakhumbula ukuthi into esifundayo laphana, uyayamukela ingilosi. Uyamukele kuwumuntu ungaboni ukuthi wena injani. Wamukela ingilosi emkhaya wakho. So into ofanele siyenze yena le ukuthi sometimes uyathola ukuthi awulungiselelanga ukuthi i-stranger lesi sifike njengoba usuchilo. But ofanele sikwenze ukuthi sinjani, sizi-entertain. Uma isiprofethi ukhona lapho ukhuluma khona, even abatsha fanele sibabize emakhaya ethu, sizinikeze isikhathi. Asizinikeze isikhathi thina to share or sivuselelane or sifundisane. We are always busy thina, sihlala sizibeka thina phambili. So lapho siyafunda ukuthi noma ku-impossible, we have to show that hospitality eyaboniswa ngu-Abraham, eyaboniswa yi-widow le eboniswa u-Elijah. Isifundo esihle esisitholayo lapho. Siyadlula laphana siya ku-5, our creator and provider. U-A uthi, "What wonderful characteristics of God must we never forget? Psalms 37 verse 25 to 26 no Philippians 4 verse 19." Ungabe utholeni lapho, mzalwane? Lapha ngakulobo buka Psalms uyasho lapho ukuthi uNkulunkulu angeke abalahle abangcwele. You will never forsake the righteous. Uthi yena I was young, uthi bengimncane, manje sengimdala. Angikaze ngibone umuntu abalungileyo beswele isinkwa kumbe beswele ukudla. So uthi uKristu angeke abalahle abantu abanjalo. Philippians 4 verse 19 uthi yena, "But my God shall supply all your needs according to his wealth." So siboniswa lapha njengoba isahluko sesisho ukuthi our creator and our what? Our provider. Siboniswa i-side likaNkulunkulu eli provision, elokuthi noma kwenzekeni uzothi asinikeze lokho esikudingayo ngesikhathi esikudinga ngakho ngaso. Yes. Siyabonga kakhulu. Angazi kuma wesiprofethi ukhona ongabe ukutholile laphana before sivala isifundo sethu. Sithola lapha i-first, siqala nje, it is the grace of God on the small portion that makes it all sufficient. So into ingaze ibe ncane, umusa kaNkulunkulu nguyenze yenze njani? Iyayi-multiply. Iyayi-multiply iphelele, ifit labo bantu. Ithi the lesson is of course children in every age. When the Lord gives a work to be done, let no man stop to inquire into the reasonableness and the command or the probable result of their efforts to obey. The supply in their hands may seem small to fall short of the need to be filled, but in the hands of the Lord it will prove more than sufficient. So ikhuluma ke ngendlela esibuka ngakhona izinto. Ithi thina ngimasima uthi sometimes nothi uma ubheka izinto uthi, "Yeyi, ngale ndlela le umsebenzi okhona nemali ekhona, Angeke. hayi, awuhambisani. Kumele kuqale kube nemali eningi ukuze siqale lo msebenzi." Oyithi ma uNkulunkulu enikezile umsebenzi ngalokho okuncane esinakho, ithi izokuthatha in the hands of the Lord, kuzobonakala ukuthi kuyinto kuyimali kumbe kuwumsebenzi ungapheleliswa ngalokhu okukhona Onakho. ngaleso sikhathi. So singabi yilabo abathatha the scantiness of our visible resources, sibone ukuthi, ah, ngendlela okuncane ngakhona, Angeke. ngcono singayiqali lento ngoba sizoyiqala singenzi njani? Sigcine singayiqedi. Sigcine singayiqedi ngoba imali asinayo. So ama-resources wethu ngabe mancane, but singawathatha siwabeke ezandleni Simthembe iNkosi. zikaNkulunkulu. Yes, izoba kuzoba into enkulu ngoba emoyeni prophet esifunde ngawo odlulile uthi yena, "Bring your barley loaves to Jesus." So yena lawo ma-loaves esinawo uthi sisebenze ngawo, let us bring them to Jesus, then uzothi akwazi ukuthi a-provide ngale ndlela a-provide ngakhona. Hayi, siyabonga kakhulu. Ikhona enye i-point esiyidlule ngayo lapho ade ikhuluma ukuthi akufanelanga silinde ama-organizations ukuthi sizathula sibheke sithi akhona ama-organizations azasiza laba bantu abahluphekayo. Njenganamhlanje ngumsebenzi wethu ukuthi sibabonise la ma-strangers. I-hospitality le yaboniswa nguJesu Kristu, yabonisa laba bantu abaningi. So siyabonga kakhulu, brother. Sesisizwe emaphethelweni esifundo sethu sanamhlanje, u-lesson 13, lapho besifunda khona ngo-part 1, the gospel according to John. Kungabe kukhona, brother, isifundo ongabe usithandile or isifundo esikuthathekisile kulezi zifundo zikaJohane? I think ngathi kubhalo kaJohane, ngikhumbula isifundo Jesus in the temple. Lapho ke uKristu afika correcta khona the mistakes ebezenzeke ethempelini, abantu bengaliphathanga ngendlela yokuhlanzeka ithempeli kaNkulunkulu. Lokho okwenza ukuthi uKristu abaxoshele ngaphandle. Then okwakusikhumbuza nathi ukuthi lapho esikhona emathempelini kaKristu la esiwasebenzisayo, uma izindlu zikaNkulunkulu esizisebenzisayo, kumele sikwazi ukuthi sihlale si reverent ngazo zonke Kube izikhathi. ne-order Kube nje. ne-order, sibe reverent ezinkonzweni ngoba uKristu ukhona kule ndawo, and if he was there physically, mhlawumbe kube nathi sesike saxoshelwa ngaphandle ngale Kunjalo. ndlela esiziphatha ngakhona. Isifundo esihle esisifundileyo. Siyabonga, babukele emakhaya, isifundo sethu siphela lapha. Sizathi ukuhlangana esifundweni esilandelayo lapho esiyabe sifunda khona the gospel according to John part 2. Before sivala isifundo sethu, sizathi ukugoba amakhanda sivale isifundo. Baba wethu osezulwini, siyabonga leli thuba usinikeze lona ukubana sifunde ngezwi lakho. Sesifundile, Nkosi, ukubana kufanele siziphathe kanjani. Sifundise, Nkosi, ukubana sibe ne-hospitality njalo kuma-strangers, abantu esingabazi, sibamukele, sibavulele emakhaya. Usinikeze, Nkosi, izinhliziyo ezivumayo. Lokhu sanze ukuthi uzasenzela khona ngegama likaJesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen.